indoda yethu ungashiyele wena kwethu nami ngiyayithanda indoda yethu ungashiyele wena kwethu nami ngiyayithanda indoda yethu. Sakubingelela lapha sinamukela umbuke lapha emakhaya kweSimanzonzo. Kuyintokozo enkulu ukuthi ube nathi la kweSimanzonzo sikulethela khona iy'ndaba zamaskandi. Ngaphandle kumosha isikhathi ake lihlale kuzo kihlongo uphathele zona. Bancoma into enhle eyenziwe unjiniya waseMashingeni. Kuzokhumbuleka ukuthi eMashingeni istudio esidume kakhulu ukuthi siza kakhulu abaculi abasafikayo emculweni phecelezi amavukane. Kodwa-ke muva nje lesi studio sesizakhele igama laziza laheha abaculi bamaskandi abasinegama la esingabala khona oNgika noMdumazi nabanye abaningi. Unjiniya wakhona-ke obamteketisa ngokuthi inkosi yonjiniya uThamsanqa Sibiya wenze into ejabulisa abantu abaningi emva kokuthi ebone iklipu yomunye besafika emculweni wabe semcela ukuthi akeze studio mahhala wakwazi ukuthi emenzele isingili yengoma ezophuma nje maduze. Lapha ngikuphathele iklipu-ke la ejabulisa abantu abaningi ey'nkundleni zokuxhumana njengoba abantu bethokoza ukuthi iy'nhlelo eyenziwa unjiniya waseMashingeni ukuthi ekwazi ukuthi ebone ikhono lisencane futhi ekwazi ukuthi emsondeze masemnika istudio mahhala ekwazi ukuthi erekhode ukuze abantu bemazi. Nathi sishayela ihlombe lento eyenziwe ubhuti uSibiya ngokuthi ekwazi ukuthi ebone ikhono lisephansi ekwazi ukuthi futhi emnike neplatform ukuthi umfowethu ekwazi ukuyivezela ikhono. Awuyibukele le clip le lapho umfowethu ekhona esisemashingeni erekhoda khona isingili izophuma nje. Indoda yethu nami ngiyayifuna indoda wena wethu umfonela le ngakini nami ngiyayifuna indoda wena wethu umfonela le ngakini nami ngiyamfuna ubaba wena wethu umfonela le ngakini nami ngiyamfuna ubaba wena wethu umfonela maduze. Ezinye futhi indaba engikuphathele zona ezokuthi kujabula abantu abaningi emva kokuthi uMdumazi efisele uNjoko ukululama okusheshayo. Kuzokhumuleka ukuthi uNjoko benomzukulu babekhona engozini yemoto ehlanganisa imoto yabo neambulance. Kodwa-ke kumazi abantu abaningi emva kokuthi uMdumazi owaziwa ngokuthi bayikukunepaka naye uNjoko. Kodwa ube sekwazi ukuthi uMdumazi angene ku-Facebook akwazi ukuthi afisele ukululama okusheshayo kuNjoko naye futhi umzukulu ababe sengozini yemoto. Sishayela ihlombe lento eyenziwe uyena uMdumazi ukukhombisa ukukhulu emculweni ngalokhu kujana kodwa uma umuntu esenkingeni bakwazi ukuthi besekane njengoba emsekile. kweSimanzonzo izona iy'ndaba engikuphathele zona. Sizohlangana futhi ngokuzayo. Siyabonga.